All work no play made Bill a dull boy. Sanibonani, this is Spooky Ann, the cook, at her leisure time. Mhlanje senza amazambane. Ngiyakuthanda lokhu kudla. Okokuqala akuduli kakhulu. Okwesibili kunomsoco. Singathi ngesingisi phecelezi, it is healthy because we're not going to dip it into oil unlike we would if we're making French fries. Ngenze njani? Angikhiphi isikhumba sonke. Ngikhipha lokho engikubonayo ukuthi lokho ngingakulahla. Ngiwenza lamazambane in their jackets asesikhunjeni sawo. Waslice amazambane akho uwaleye epanini lakho. Amafutha udinga izipuni ezimbili, ama cubes amabili e-beef stock ozowancibikilisa bese uthela phe kwamazambane akho kokubili lokho. Uwoyela kanye ne-beef stock. Uhavini wakho uyashisa uku 120 degrees Celsius. Faka ke ipani lakho imizuzu engamashumi 4. Ungaguquli, makube brown phezulu kuphela.